umusa cela kwamfishane ukuze ngingalahlekelwa izwi. Izwi lami ngizwa ngathi lifuna ukusha kanti akufanele lishe kulezi nsuku. Ngiguqela ukubonga eManazaretheni ayingcwele obaba bami abangizalayo, omama bami abangizalayo, obhuti bami engibelamayo, odadewethu engibalamayo. Bazinika isikhathi sokuguqelwa ingane phambi kwabo. Ukuguqa kwami kuwumusa wenu nomusa wonyasa. Besihambile bangcwele noma ngahamba eli. Angazi noma ngangidoja imkhokheli, angivalisana konje. Cela ukuxolisa ebandleni lonyaze. Ngezwe ngishawa uvalo kanti umsebenzi uzoba mkhulu. Lolo longishaya uvalo. Ngifisa sengathi ngaba ngolwesibili lingafiki isabatha, kuhlale ngolwesibili nje. Siphuma emzini ongewona umuzi okuyizulu okufanele ukwenza kwethu kulowo yamuzi. Singazitsheli ukuthi sisemzini wasebuhleni sithi sisezulwini lamazulu. Ngoba uShembe usifihlele imfihlo yakhe. Akakwazi ukusikhombisa okwasezulwini lamazulu sisesemhlabeni, sisenalamehlo abuka yonke into emhlabeni. Usimemile, ngiyabonga bangcwele beniphumile naya phambi kwaNkulunkulu isabatha nesabatha besimbona. Nasohambeni besimbona. Kuhle. Uma nizidela nisesemhlabeni nihambe niyofuna uNkulunkulu. Thokozani weManazareta tasiboni say
ngisho uNkulunkulu lesiphuma kuye kukhona abantu angibagcike abantu bathunywe uNkulunkulu kodwa ukukhuluma kwabo bakhuluma into efanayo angibasoli kodwa ngifuna ukwenza umshiko uma bekhuluma abantu bakhuluma inkulumo eyodwa sebebaningi bathi izinto zakho ziyovuleka abazalwa nazo zavalwa woza ziyovuleka iningi lalezi inkonzo ikhona ngithi mina uNkulunkulu ophelele usebuhleni usimemile wasimemela uhambo lwakhe hayi lokuya entabeni lokuyopractice ukuthi uma usuhambile kulomhlaba yiphi indlela ozohamba kuyo uma uyezulwini futhi lona izulu likuphi amen singayishona sithi kade siyentabeni shemo nezulu amen ngoLwesihlanu uthi umnikazi wesonto kade lunzima uhamba ngoba khona abafikelwe isikhathi sokuhamba uma sihamba siyebuhleni sithunyiwe ngoLwesine Shumayeli Ndlovu Shumayeli Nzuzana sizofika esidlule ebuhleni siye eDurban Station siyothenga siphume lapho siyemhlangano sisibuye uma sehla lapha entabeni uma wehla ngaseBhamshela bazokha amanzi abantu umphakathi wendawo ngeyigubhu liyanizwa sithi thina hawo nayihlupha kangaka nakho amanzi na bathi lamanzi azophela aqala ukuba khona njengoba kufika uNyazi uma kuvala umhlangano yaphela amen kunabantwana abantu abahambile beficwe isikhathi ngokheli ngiyafisa uNkulunkulu angiphe izandla eyithofozelayo bese ngilekelela angikhombise le ndoda okuthiwa uMshumayeli kulomzimba ukuthi ihleli kuphi bese ngiyinikeza amafutha kaSheme agcobe ibandla lakhe uma lifika uNyazi liwafika abantwana bakhe becwebezela bemoya munye amen ngiyacela usanda nezwe ibusise ikhishwe uNkulunkulu ebuhleni njengoba kade ihleli ebuhleni akabaningi abantwana abaphetha phambi kwakhe usanda nezwe amen zonke lezi busiso uNyazi bede beyikhipha kusanda nezwe akaningi amakhono amen ngifisa ukubabaza uNyazi ngifisa ukubabaza uNkulunkulu ongekho ezulwini osemhlabeni silapha ya ngoLwesine uNkulunkulu ukhipha imbuzi eziwu4 akafike baShumayeli singaphakathi siyahlinza sinomShumayeli uNdlovu nabanye abaShumayeli asibaningi siwu4 bese sikhumula iNazaretha siyayikhumula siyigaxa asikwazi ukuhlinza nayo bese ekhumula ivest uMshumayeli uNdlovu unenyama la kokeli iwumvinqo la kuye ngiyasondela-ke ngiyambamba uMshumayeli wadliwa yinda uthi angilinozanga lutho uNyazi ngezwa lungibuza nalento luyayazi kodwa ngicela ukuba mfishane mhlawumbe uNkulunkulu uzokwenza ukuthi sikhulume ngelinye ilanga khona okuningi okudinga ibandla uthi ngizwe ubaba engibamba la wayesethi Ndlovu uyayazi lento la kuwe ngemuva ukuthi kwakuyini uthi uNdlovu cha ngazalwa nayo
ngesikhathi uBhombele kubumba waba nembobo wakhohlwa ukufaka inyama ukugcwalisela inyama uthi ngase ngicaphuna imini inyama ngayiphahleka ngakusinda leli qhube lapha wasindwa yini umdla udalwa wena uthi abantu abazi ukuthi wena ngangikuthuma uthwala izitsha no-Elija kwa-Israyeli ngazo ukuvusa emhlabeni lo nkulunkulu esiphuma kuye uhambo ulwazi thina singalwazi safike samkrema mkhokheli wathi sisuke lapha sazi ukuthi umhlangano uyophuma mhla ka5 kodwa thema ivala inkonzo emini wathi umhlangano uyaphuma ebusuku angithi besebuka indlela iviki lonke ubethatha imoto aphuma baza ufike eKenana aphinda abuyele ehleni kanti uyalungisela thina amen uma siphuma nomphongolo sifike eparadise sajabula uNkulunkulu agida phambi kwethu simuka kanti ugidela ukunqoba idimoni amen cela ukujika kuleyo ndawo izoxoxela ngelinye la kodwa ngiya endabeni yokukrema ukuthi eqala ukuthi umhlangano awuhambe ebusuku uma lapha ethi umfundisi ushows khona umfundisi Khumalo washiya ibhodwe nophuthu base beyasola umshumayela ukhanyile uba besendlini wayesethuma ingane wathamba ubize umshumayela ukhanyile uma efika umshumayela ukhanyile uthi malume niyangisola emayini ukuthi umhlangano awuphume ebusuku uthi ukhanyile cha sithi ubaba kasicabangele sohamba kanjani ebusuku uthi unyazi ukhanyile we malume uyazazi izitha zobuNazaretha ukuthi zilala nini angithi thina besikrebe isonto uthi umhlangano uphuma mhla ka5 wathi uNkulunkulu wathi uphume ebusuku ngesabatha amen saphuma sahamba waluhlenga uhambo lwakhe lunzima safika lapho bekunobunzima khona ngiyokuchaza ngelinye ilanga lo buyabunzima uyonginika uNkulunkulu angithume ngikuchaze kodwa ngizama ukuveza ukuthi lapho esiphuma khona siphuma ezulwini lamazulu la kuhlala khona uNkulunkulu lozayo amen uma sihleli uba kunokudlula ke lapha phambi kwendlu yensimbi uxoxela indaba yami neyakho ithi le ndaba ithinta wena nsizwa ithinta wena mama uthi uNkulunkulu wasebuhleni kukhona icala amaNazaretha angalithethi agcina ngokusonto kakhulukazi obaba ithi leli icala indaba yalo umkhulu wami wayengashadile nogogo ubaba wami wangashada nomama mina ngase ngiyashada ithi indaba yonyazi laba abantu abangazange bashade nomuze ngwakhile bawubona bawazi hleli mina nomngane ngisanda ukushada bona bahamba emhlabeni bangashadile lokhu sinikela sithi asibabona abantu bakithi nawe uthi abakithi nababona ndabeke ekhaya bahamba emhlabeni bangashadile ngicela ukugcina ngeyedwa kwalabo amakoti abahambe ehomisi ngithe ngicela ukuba mfishane ngizama ukuzonga umkhokheli inkomo mayizodlatshwa iyaluze sibayela ngithi ithi indaba yonyazi uma abazali bakho babe ngashadile wena nhlasuthe encane mawuthola amandla lezi inkomo angaze basekulotsholwa ngemali khiphe ebank uvela ushondele uyothetha kanjani lelo cala ilungile imali kodwa zama ukuthi bekhona inkomo eziwu4 zoboya amen
ithi thatha lezi inkomo ufike ekhaya ukhulume nobaba wakho mawungakamshadisi uzofika ebukhokho wakho baba thatha lezi inkomo ngiyakukhombisa ngizogana wena ushadanga nomama ngiyakutshela ukuthi la ekhaya uzongena umuntu oshadile wena baba thatha lezi inkomo uyikhombisa umkhulu lapha ekhona ukuthi kulomuzi engiwakhayo kwakufanele wakhe ushade nomama ushadanga nazi inkomo mina ngizoshada ngizise ekhweni lami la ekhaya kuzoqala ukuba ngumshado ngami bese umtshela umkhulu wakho ukuthi akathathe lezi inkomo ayikhombisa ukhokho wakho lo mbiza nokhokho khona akongabizwa lokuthiwa ukhokho bele ozala ukhokho wakho akasabizwa lo sekufanele abuye azozala uthi bese uyaqhubeka uyashada bese wenza umnikelo khuluma indaba ekade ixoxeka ebuhleni siteni lapha ngaphakathi ukulokhu sithi abazali bethu sakhe imizi bakhona kodwa amacala wabo sewathetha wathetheki indaba asinikeli kahle asibagezi ithi indaba bese uthatha umnikelo u11 rand bese uthi lo 10 rand lo cela uNkulunkulu ushembe angezele ukhokho wami ishumi ngelenhlambuluko yakhe amthathe azomkhomba lo muzi esekwathi uphinde uthatha u11 rand uthi ngicela uNkulunkulu ushembe athathe lo mnikelo angezele umkhulu wami ishumi elenhlambuluko yakhe awuthamshembe amthathe azomkhombisa lo muzi engiwakhile engifike mina ngashadela kuwo uphinde uthatha u11 rand ngicela ushembe ahlambulula ubaba ngo10 rand amthethela amacala ngeshumi amhlambulule amkhombisa umuzi wakhe engiwakhile ngoba mina ngilobolile ngashada bona bakazi bakwenza ithi indaba kaShembe bese ithatha le mali uyibeke emsamo isiyonke 55 uma unamandla tsizwe ihlanganise nomnikelo kamkhulu wakho noma kakhokho wakho ukuthi akakhiphanga lutho lapha ithathe khona ugogo uyihlanganisa le mnikelo kulo okhiphela umkhulu wakho ukuthi wayengalobolanga nogogo nomkhulu wakho ukhokho wayengalobolanga nakuwo uthi ucela uShembe ahamba yonika abasekhweni likakhokho badle ngengane yabo ngoba akadlanga emhlabeni uzothi uma usubahlanganisa kulomnikelo u55 rand bese uyawuthatha ubeke endlini 7 days uyawuthatha uletha kuShembe na umnikelo wabantu bakithi uthi uNkulunkulu bazokwazi ukusondela emzini wabo bakhele wona ngithi bahamba bengashadile umuzi wakhiwa ngesigcawu umuzi wakhiwa ngenyongo ukuze aphelele umuntu emthelayo ukuthi wala ekhaya ngifonela omunye umshumayeli uhanjelwe umakoti wakho omdala phephisa umshumayeli umakoti wakho begula yini uthi lo mshumayeli hayi mshumayeli uhambile umakoti omdala bengenalutho usukume nje wathi ufuna ukuyohlamba izandla kodwa benethiwe kodwa ngemukele ngoba ngithe mangifika ekhaya ngishisa impepho ngibuza ukuthi saye ezulwini siyokhonza kwase kuhamba umakoti uthi impendulo ngitholile Thokozani wema Nazaretha
wami ungaxhosha ngami uzukhiya eminyango uthatha isikhiyi usifake ephaketheni. Cha, ngixabani nani bomama, kodwa ngiya kunomakoti omunye oqala ufike washona sifike homeless. Mhlambe umakoti wami angaxhosha ngami athi umyeni wami angifuni umuntu, yimi kuphela kuye. Akuyena oyesonto ngomndeni, akusiyo oyesonto. Uthi lo Mshumayeli ngithe mangishisa impepho wafika ugogo ozala ubaba wathi hayi mfana sibonile ukuthi awusinakile. Mina nomkhulu wakhe azange sishada futhi akalobolanga, wagcina ehlawulile wangithatha. Kusho ukuthi uShembe wasebenza waqeda lento yokushwaqa kalwa ngenkani. Uthi wangithatha wafika wangifaka esidwaba ngazala obaba bakho, mina ngizange ngishade. Yilokhu ngahamba emhlabeni mina ngisesigodini sosizi. Sonke thina amakhosikazi aloya muzi sisesigodini sosizi nobaba bakhona. Hawu uthini Mshumayeli? Uthi ngemukele, angiphathekanga kabi ukuthi umakoti wami hambele ohambeni angagula. Uthi ugogo kimi uma kuyinyanga yomhlangano uShembe uyasimema athi asezulwini lakhe abaphilayo nathi singasekho siya ezulwini kaShembe. Uthi yonke into eyenziwe ebuhleni sisuke siyilalele thina, inkonzo yesabatha ephatha ebuhleni ilalelwa nasezulwini, hayi ukuthi kwehlukene ukuthi yasezulwini yodwa neyasemhlabeni yodwa. Uthi-ke yithina esilanda umakoti wakho ngoba thina sidisikhathi ubala iminyaka cishe emashumi nesithupha u7 bahamba emhlabeni, kodwa lapha abahleli khona bahlele esigodini sosizi. Uthi siswele umuntu ozothi uShembe maye ekhipha ubungcwele ngenyanga yomhlangano, abantu kade belindile, thina sinaye umuntu osilwandelwa ubungcwele, ngisho imphefumulo yenkomo zempepho ehlatshwayo ebuhleni engcwele, akekho silandela leyo mphefumulo, sizodla ngoba thina sidla ngomphefumulo. Sithe umakoti wakho ngoba washada eparadise, washada wanesigcawu, wamthela ngenyongo, asimlande azosisiza, asilandele ubungcwele makumhlangano. Ulandwe yithi sihleli naye sesidla ngaye ubungcwele bukaShembe, hayi ukuthi uyifele. Usezohlala wena ungasifuni isigcawu, hlala ney'ngane zabantu, hlale nje. Sinehlazo insizwa, sinehlazo uma sikwazi ukucela silobole, sihlale ney'ngane zabantu bese siphinda sithi uthando luphelile. Inkinga edala lokho asihlukanisi thina. Musuke ebhethini ngothando, uthando luyaphela, uthando lwasemjolweni temporary, uzokudina lo muntu uphinde ufuna ukuthi iye ebhentsheni ngoba ufuna ukuganwa. Ubona umuntu ofanele umuzi wakini bese uthi nangu umuntu okufanele ungathi ngiyamthanda, lwedlula uthando lu-expire. Uzomthanda sesekhaya, ungamthandi eseyinkosazane ngoba luzophela. Uzofika ekhaya athole umntwana bese uyadlula, bese uthi wena ayikade ngihleli naye lo nokudla usekaphela ngakufaka kusawuthi sekuphela uthando. Singabi nothando lokuphela oluphelayo, asibe nokuganwa. Sicabangele abantu abakhanda lomuzi ukuthi bafuna umakoti bona ozosebenza la ekhaya. Okuzothi makuthiwa umhlangano hamba emgidini ayogida, zijabule izalukazi zithola ubungcwele ngaye.
ajabula amakhehla athola ubungcwele ngawe wobungena emgidini. Wenza umthetho kaShembe, konke lokhu uShembe akubhalile. Akukho okungokudlala. Uyazi uShembe ukuthi amaNazaretha kuwasiza kuphi. Ngiyabonga kakhulu amaNazaretha, niyakwazi ukuya ebuhleni nifike ngifaka umdedelo. Konzo kaMdedelo ibaluleke kakhulu. Sengathi kunganda inkonzo yabavunulayo umkhokheli. Kunendaba okufanele ngiyikhulume kodwa ngicela ukuyigodla ethinta izingane lezi ezisemva kwakho. Hayi ngicela ukuyigodla. Mhlambe bangayilalela ngeSabatha. Isizathu sokuthi emzini zingahlali kahle noma kuhlala umntwana angahlali, sikhona isizathu ngisiphethe ngibuya naso. Kodwa ngicela sisibambe ngoba khona umbuzo engibuziwe izolo mangiguqile. Nginikezwa inumber plate yale moto kaBabela ne-third party yakhona. uNkulunkulu uyakwazi ukushayela? Ngithi baba ngiyakwazi ukushayela. Ngikhuluma ufike ngibone eGoli ukuthi uyakwazi ukushayela. Ngibona imoto ngibona ukuthi uyakwazi ukushayela. Ngiyabonga ngoba niyadideka. Uma ngifike eGoli ufike nginikeze imoto ngibona ukuthi uyakwazi ukushayela. Ngizoshayela makusho wena. Amen. Ngicela inkonzo ukuyivala la ngoba ngizofuna umfowethu azabingelela. Kodwa nje kuningi bangcwele esikubonile. Ithi lensizwa bekade imbongo usabela. Ithi ngiyabongela ekseni, ngiyabongela usebeyaphuma unyazi liyangibiza lothi wesabela baba. Uma ubongela sengathi abantu ababongelayo bangayinaka lento. Ningenza inkondlo weyinsizwa. Ningenza inkondlo noma umkhuleko kaDavid. Nobongela nilandelise. Ningenza inkondlo. Inkondlo usho noma yini sawu status igatsha lingahlephukanga ama-apple ayisensi. Uzoyisabalaza uthini leyo nto kuba uyigatsha ne-orange lingahlephukanga. Laliqonda ukuthini lelo gatsha. Luthunyaze kusabela. Uyabona uma ubongela mina bongibhanqa nobhombela ngoba singontanga siyalingana. Amakhosi lawa la amathathu angemva kwami mina ngadaba kanye nobhombela. Uthi kuNdlovu uma ungase Ndlovu ungibuze nalabantu abaseBhayibhelini ukuthi kwakwenzekalani kwa-Israyeli ngakutshela konke ngoba ngangikho. Ngicela ukunika lensizwa nje isibingelele wakhoze. Ngicela ukunika u10 minutes insizwa bese sivala inkonzo. Inkosazana ngithi yakwaShabanga izosibambela isitabelelo 148. Inkosi kusinemzila. Amen. Ngicela ukuzonga.